Oh, etekisini. yes. Yebo baba. Ngithunywe obaba. Bathi Bathi angiphuthume yize lapho ubaba unangithiwa ngathi ubonakele engapha. yeah. Yebo. Nginenkinga baba. Ngizenga nanga ubhuti. Benza ukuthi umthetho ngicela ngizongikhombisa nje ubaba. Oh. Yeah. Manake. Konje isimo sakhe sithini? Isimo sikabhuti sacela uchaze kodwa. Sondela mfowethu. Sondela. Isimo sami ngizozwana la ngaphandle. Woza ngane noma kunzima uzoyibamba. Noma mangiqala ngithatha Ngeke sivule ngesenzeni. Awuchaze ukuthi kwenzekani? ngo-2018 mangafuthi singaba nenkinga ngola Yes. so kwahamba kwafika mangifika eThekwini kwa esibhedlela St Edmunds bathola ukuthi ngine lokho kuthiwa i-penile cancer. So ukuyitreat-a kwabo bathi ukuyitreat-a ukuthi be-operate la Yes. besike nala Yes. and because abakwazi ukuyibamba ngoba singene kakhulu. Yes. So ngayitreat-a-ke ngahamba kokwenza i-treatment Albert. Inkosi Albert. Inkosi Albert. Ngafike ngenza i-chemotherapy ngenza i-radiation. After i-radiation base bethi right sungazenza ama-follow up course sebeqedile bona ngoba ngangenza u-31 days ngihlale kule hood. Yes. So mase ngenza ama-follow up kuhamba kwesikhathi before nje lockdown. Ngase ngibona umehluko entweni zami lama-underwear ngaphandle. Yes. Mangigqokile ithubula kancane. So ngangahlala-ke ngaphindela Albert lapha ngenza khona treatment. Yes. So bethi bengisa ku-Aluphuza i-CT scan. Yes. Be-check-a base bethi ayi bona izinto ey'kanje abadili nazo angiphindele lapho engenza khona operation kuqala. Mangifika-ke e-St Edmunds-ke lokhu bangehlisa bangenyusa-ke nje akukho usizo engikutholayo. So that's why from before nje lockdown ngiqala ukubona lento kuze kube manje sebegcine sebethe abakwazi ukwenza i-operation bona. Africa my continent. Yonke. So la emaceleni ngithanda ukuba ne-linkage kancane. So ngihlala ngifake ama-bandage. So ngingasali sengingcola ibhulu. So akubuhlungu. Kuze kube buhlungu ngoba cause kune-weight bese kuzodonsakala athi nomthungo nomthungo. Hayi ngoba kubuhlungu but akumile kakhulu. Kuyakhula. Sebegcine bengitshela ukuthi abakwazi ukwenza i-operation bona. Because isikhumba silula. Ngeke bekwazi because mabenza idokotela esikhumba wathi mayifaka i-plastic surgery la ngeke isihlale. So abakwazi bangitshela ukuthi angihambe ngiyokwenza kuthiwa yini lento le khona le ndawo angethungwayo lokuthi ikwazi ukubamba cold. Ngababuza-ke mina ngathi mina lento ngizoyisebenzisa isikhathi esingakanani. Bathi ayikho into abangayenza nabo so angihambe mina ngiyokwenza ngayenza King Edward. Lento indwangu yakhona iyastretch. Istretchile vele kugcina ingabe umsebenzi wakhona usungasekho. Aphinde ngabathi ayiseyisi lento bangenza incwadi bathi angiyeshoka. Eshoka kaze ngiye because vele bazokwenza into efanayo. Engolezane abayi-advisor ukuthi angiyengolezane. Ingolezane vele izongibuyisela back lapha. Ngagcina ngathi angizame eminye imizamo ngoba usiza ngokutholi lapha. So ngase ngithola khona amanye-ke lapho engiyiphushela khona ingqola lapha edolobheni. Ngathola inamba kaBabankosi kuqala udokotela lo because ngase ngizwile ngaye kancane ukuthi usize lo mfana wakwamhlongo eNanda. Okay, yes. So ngayithola le namba ngezinye ingane ngamfonela wathi angifike kuye mina ngoba mangisuke ngiseMelmore lapha kuyasebenzela khona kuseduze eNewcastle. Ngosizo-ke lo babe-rank namafutha abengidlala nabo bangihlanganisela angiyena umuntu osebenzayo nami ukuyiphilisa isimo lenzenzayo. Ngagibela ngihamba kaNewcastle wathi uBabankosi engayenza lento kodwa kuzodinga imali because u-private doctor umsebenzi ewenza wonke wathi i-procedure yakhe u-30,000. So bese kuba u-904 we-admission fee khona. So sazama usizo because nami lona ngiyalifuna usizo ngoba angiyena umuntu osebenzayo kodwa manje kuzogcina sekungibamba
ngasakwazi kwenza lutho. Okay. Kuthiwa uthi udokotela ufuna malini? 30,000. 30,000 i-procedure yakhe. Bese I-admission i-admission fee 904. Kukhona lapha ngicela ngikuphethe lapha esikhwameni sami. 9,000. Cha, 904, 904. 904. Admission fee. Okay. Yeah. Udokotela ukuphi nendawo? Mangisuka ngila wathi useNewcastle UseNewcastle. ngoba mina ngila eMelbourne. Kimi iNewcastle iseduze mangisuka la ngiyapho. Yes. So ngaya ngaye ngafika. So wayesesho njalo wakhipha incwadi, wakhipha nama banking details akho ukuthi mase ngisenginawo le mali mina. Yes. Ngiyifake la ngisende i-proof of payment. Mhm. After that wasengenzela incwadi ukuthi ngizohamba ngiyedani kodwa mase kungenzeka sengithole le mali emsebenzi le mali ayifuna ukuthi akwazi ukungilekelela. Africa my continent, Africa my home. Namhlanje ulwesithathu. Kuntambama impela lwesithathu namhlanje. Sila R66 lo R34. Nasi isimo esihlangabezana naso. Asibambeni sonke njengenjwayelo. Nansi imali efunekayo shoot 31,000 amagama amafishane. 31,000 akwazi ukuthi usakwazi ukuchitha amanzi, akwazi Yeah, ngiyakwazi. uyakwazi ukuchitha amanzi. Yeah. Ukhukhumala kwayo ayiphazamisa ukuchitha amanzi. Ngayiphaza iphumelela emaceleni. Mhm. La phakathi ngaphansi nangaphezulu ku soft but la phakathi nendawo la Mhm. ela qina khona. Sometimes wesisikhathi uthola kuthambile. Mhm. Sometimes uthola kube tight kakhulu. Yeah. Naso simo sinaso-ke sivela nje ntambama nakhona futhi ukusizwa obaba baserenko chairman abashoyo ukuthi awusho inamba yakho yokucinga abantu mabefuna ukukusiza. It's 072 Yes. 44 Yes. 32 854. Phinde futhi 072 44 32 854. ubani isibongo Ngusibonelo kwaMpanza mina. ma uyikhuluma ngezulu sixoxa ngesoka isifo samasoka isifo seyinsizwa noma ithini into. Noma ngingazi kahle ukuthi Yeah. isusa sawo yini. Yes. Nami ngeke ngize ngichaze. Kodwa mangibuza uNtando lo waseNandi ukuthi yena kwenzeka kanjani naye kimi kwenzeka exactly njengakuye. Oh yes. Ngoba ngicathi ngangihamba nawo mfowethu isiseThekwini Yes. kuba Buthuleleni. Yiwo Sengimbuza umkhwanazi, yes. umkhwanazi. Sengimbuza ukuthi awukahleka ukuchazele mina wena ke usuphumelele. Wakwenza njani kuwo? Achaza exactly njengoba kwenzeka kimi njengamanje. Akukho la usola khona ukuthi mhlambe kwacosheka khona noma kuweqa noma phela khona ukuthi into yasekhaya uyijump ekhaya khona ukuthi wabuya nalo wabuya khona khona into okuthiwa umuntu hayi wayekulaya ayikho ngapha. Angeke ngiphike ngoba angazi nami mhlambe into ngiyithole kuphi kwakwenze njani angeke ngiphike Okay. angazi. Njalo ngibuzela ukuthi ezinye zezifo zilashwa ngokomoya ukuthi ukube ubunomuntu wesifazane mhlawumbe owawunabe ngizobuza ukuthi mhlawumbe wangapha eSouth eningizimu ngapha emaXhoseni noma wangapha eNorth ngapha ngakithi noma wangapha eWest. Lokho kuyalekelela abantu abazinyanga ukuthi asheshe bonke ukuthi lesifo esangapha sidinga ukuhlanganiselwa kanje yabona. Yilokho engisuke ngibuze ukuthi mawufika ke mhlawumbe khona umuntu wesintu uthi uyazazi lezi zinto kodwa mhlawumbe yabuza nomoya ukuthi wangaphi umuntu owunayo wangakuphi yayibona nto wangapha noma ezinye zezinto bengibuzela hayi ukuthi ngibuzelane kodwa ke Africa my continent nazo isimo esinaso asicuma sibambeni sonke siseyithebeni uma isilele phansi yithi sonke kodwa mayisahamba isuke ngomnikazi wayo njengamanje isimo sethu sonke lesi asibambe sibonke ukuthi singafika. Ngiyabonga mina Qawe ngizozama sokhuluma nensizwe sokhuluma nanampo ubaba umthetho nazo semboni sokhuluma nazo sibonga ukuthi plus ngabamba khona. I thank you. Yeah, ngiyabonga. Sicelele kubantu bese siyavala. Ngiyacela nje ukuthi ongakwazi ukungilekelela ngoba isimo engikusona nami angisithandi ngumuntu othandayo kimi ukuyisebenzela. Yes. So njengamanje ngihamba ngiyabambeka. So ngicela ongakwazi ukungisiza impela ngikwazi sizakala kulesi simo engisona ngibuyele esimweni esijwayelekile. Kodwa nami ngizophila njengawo wonke umuntu. Ngicela nje ungangilekelela but aphose isandla kwanapho. Ngoba vele kuserank sizothi masibuya ufuna ideposit siyithole la moto la songena la ufuna u10 oqala nje siwufune la na onyamboza u10,000 oqala kufuna ukuthi siwufune la. Mekho. Ngizobuya impela ngizonicela bafowethu ngoba sizinsizwa singobaba singamadoda ufuna sibambisane
ngizokutshela kusasa ukuthi ingakanani into ehlanganayo noma nje ukwenzela i-deposit nje sikwazi ukuthi abeqhubeka nodokotela sobe nathi sihambe sicosha lapho sicosha khona siyofaka kuleyo account. Hayi buya i-deposit yoqhamuka ngoba usuqhamukile ngoba abasathembi kahle abantu. Thembekile. Ukuthi vele nana nithembekile. Funa ukube khona eduze. Hayi no mina ngiyanethemba bafuthu. Kodwa nje yes. Mina ngiyethemba ngoba sengibone wena uphambo wakhe lo mfana. Yes. Ngikhathazeke kakhulu ngaye. Baba. Ngikhathazeke kakhulu impela. No sizoyisebenza nyambo ngizobuya deposit nje bafowethu nodadewethu amarenkini ke seniyazi ukuthi ake ningibize lensizwa sifuna 31000 kuphela ayiningi mali esifuna 31000 deposit ngizoyilanda la ngizokufonela mhlambe kusasa ngoba ngicabanga ukuthi ngizobona ngizoya ngapha eDumbe bese ngiyabuya bese ngizile sokuyiswa mbithi sengizile soqala khona bese sicela kwabanye. Siyabonga kakhulu. Thank you so much.